The Lord is worthy to be praised. The Lord is worthy to be praised. The Lord is worthy to be praised. You deserve. Ngiyabingelela kamile Nkosi yethu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ngifundisa uncebo kwabangangazi bangixolelela babangangiboni ngenxa speaker. Alibonge igama lenkosi. Besenzele ukuthi bazalwane sibe center ukuze sikwazi ukuzwakala kahle ngoba cishe sona singconywana. Alibonge igama lenkosi. Ngiyambonga kakhulu uJesu ukuthi angenzele umusa nami ngibe khona emvuselelweni. Ayikho into emnandi ukuba sendaweni la izinto zenzeka khona. Hallelujah. Ukuba sendaweni la izinto zenjani? Kade ngizwa nje sifika la kufakazwa. Ngilalele nje siseza la sishiya imoto la ngenhla. Sesudala abantu bahlangene namandla kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. Ntanama ngasungisiza usuke nje lapho uze ngapha koBaba. Cishe kuzosiza kulomsindo ocweninisayo. Praise the Lord. Sizwe izwi lenkosi bazana ngizonibambezela John chapter 8 kanye no Galatians chapter 4. John 8 and Galatians 4. Thank you, Jesus. Let the power of the Holy Ghost fall on me. To and fro. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Holy Spirit. Ukashuka phakathi
Kiyawe swamandla ave shamala Holy Spirit. Jesus. We bless your name. Holy Spirit. Oh,
Mama yathana baha. Mama yathana baha. Jesus. Mama yathana baha. Okay. Glory to Jesus. Let's feel the Holy Spirit. Oh yes. Yeah. Amandla kaNkulunkulu afani ngempela nesonto. Thank you, Jesus. Akatheleke noma lisindisiwe noma liyasonta alisindiswanga. Amandla esiphambano awakaze afana nesonto. Bathi nathi sinokusindiswa kodwa ubone ukuthi nabo besindisiwe bomile njengehlahla esathiwa umbani. Khona isindiso kodwa kwama babhubha. Glory to Jesus. Bame nesindiso yabo. Manje siphambana abafana nesonto. Abafana nesonto. Abafana nesonto. Glory be to Jesus. Abafana nesonto. Alibonge igama lenkosi. Uthola abazali bekhona bephatha amabhayibheli every Sunday kodwa amabheki impilo yabo ahlangene nenahle, ahlangene namandla kodwa basonta. Mighty Jesus. Alethelwa ngisonto la. Nilethelwa amandla kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Akwazi uhlala ngokuthula nomakhelwane. Akwazi uthanda izitha zakho. Glory to Jesus. Amandla esiphambano. Amen. Ayisonto. Jesus. Mighty Jesus. Doesn't matter noma lisindiswa noma lisindiswanga. Kushala abantu ekuthiwa abazalwane kulezinsuku zokugcina. Abaphendukezela ivangeli. Ngoba bazama ukuzakhela amagroup abo. Asizofuna group la. Jesus. Sizofuna abantu bahlangene namandla kaNkulunkulu. Iyona nto esizelela. Jesus. Hallelujah. Asizizokhanda isikhosi amandla. Kodwa sizokhanda isikhosi sezulwini. Kodwa yona loyo. Isizwe. Amen. Hayi wadecide ukujoyina. Ohlatshiwe. Mighty Jesus. Abasahlatsha laba namhlanje. Sebathanda ngilithandile noma beshaya kana ngithandile. Ngizosonta nabo. Thandile. Kasem ngokuthanda la. Sizele ngokuhlatshwa. Uyawazi nomhlabelele. Athi siyahlaba inhliziyo yami. Yangibonisa ukwaduka. Kaze ngafuma nezona. Abasayifumi laba namhlanje abasindisiwe bahamba nazo, bakhonza nazo, bafakaza nazo, bahlabelana nazo kuwena kodwa banokusindiswa. Jesus. Glory to Jesus. Ayisavunywa. Babatshela nje into bokuhlambulula laba basindisiwe bangqama. Asingasindiswa zonke zathalaliswa. Twahlambulukayo. Sengisathalaliswa. Kuyahlanjuluka la. Amen. Ngiyabonga Jesu. Ngiyoneke nesona mina bazalwane. Yabo nje lamantombazane engiwashayo engiwakhonzisayo. Intombi lezebandla. Hayi angihambe ngiyimpanza. Jesus. Amen. Abathula basenhlazuka.
Amen bantu basenhlazuko. Futhi angathi bantu manje ngithi bazalwane basenhlazuko. Amen. Blessed abazalwane manje. Angikwazi ukuthi bantu nabazalwane manje. Alibonke igama lenkosi. Ayabanzwana la. Angiyena umfundisi wahambeni wayisandla zamantombazane engikhonza nawo. Glory to Jesus. Angihambi phela amasama sangasile. Alibonke igama lenkosi. Tishamshapho babantshela ukuthi siyohamba ngena ekhanda langane efana nekhanda lakwaDashumayela. Alibonke igama lenkosi. Siyohamba simithisile kule ndawo. Glory to Jesus. Ngoba kulala ivangeli awubabalwa. Unjalo. Olela mawuthi usutshele ngisakudiselela. Amen. Amen. Kangizokudiselela. Disashasipile. Alibonke igama lenkosi. Kuthi nalami namhlanje akathintwa, akathintisi, akafusipho, akampanzi. Jesus. Akathintwa. Njalo. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Acabanga ukuthi itikoni lethu lelo babhengu nomfundisi uMadlala bona bashayita hayi nami ngishaya yona lethe beyishala. Amen. Sizokhuluma into ngicizelela lethe beyishola. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Bona banye bathi namngathi ilona. Thank you, Jesus. Ajikwa ukuhlina, ajikwa ilutho. Ilona nje. Oyilona nje. Baba ngichaso mabakudala. Bathi selifike langanela. Mina tu selifike langanela. Mina tu. Ngicela ubuza bona ufike evangelini bese ufuna ezinye izinto alikwanelanga yini? Jesus. Wathi ufike kuleli evangeli wasufuna ezinye izinto alizange inakwanela. Glory to Jesus. Sathi sikhonza wabuka amathanga amantombazane. Anikwanele. Sathi sikhonza wabuka amadimpusi amantombazane. Alikwanele na. Sathi sikhonza wabuka abafana. Alikwanele na. Glory to Jesus. Safika sanelwa. Sifika kuleli evangeli. Glory to Jesus. Kufaka umkhakha. Kodwa sifaka umkhakha. Asiphula isketi. Ashayelwana. Unjalo. Lawona wasethawini. Bayakhiphana kulezi insuku zogcina. Bayisana wempi. Yeah. Hey. Zokhipha mntama. Zokhipha njengoba sisodade. Alright. Udade wethu ngumfowenu. Yeah. Jesus. Asifunda. Kanti kusefika lo bambezelayo. Mfundisi Madlala besheshe usikhipha. Mase fika lo mfushaneke okwazi siphuma ngobhawodi. Hallelujah. Asifundeni bazalwane. Kanibambezela ukuthi ngiyakuzwa ukuthi kuyaphuphuma. Uyabona mawufika endaweni la inkosi yakuplantela khona awukwazi ukuvimbeka. Uthi uyibamba uthi hayi kuyaphunyuka. Alibonke igama lenkosi. Asifundeni from verse 30, John chapter 8 verse 30. John 8 verse 30. Isihloko uJesu uphendulana nabaJuda ngoAbraham. Yeah. Verse 30. Esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasesebekholiwe nguye. Yes. Uma nimi ezwini lami. Yeah. Ningabafundi bami isibili. Ningabafundi bami isibili, yes. Ningabafundi bami isibili. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Uyazi abantu bahlushwa kulezi insuku zogcina. Bahlushwa ukuthi abatshela iqiniso emabandleni. Noma ningangakho bakhona amen. Ngiyangishibale vele abantu bayithulele. Alibonge igama lenkosi. Kamnandi namhlanje ngiphethe lokho okuhambayo. Ngizofika ngikhombele ukuthi amen mzalwane. Awalibonge igama lenkosi. Ithi iBhayibheli uma nima
emazwini nami nabakabafundi babinjani isibili uyazi thina bazantu esiyenzayo asabi senza amasonto kodwa senza abantu abafundi bakaJesu because kunamahluko between umzalwane osindisiwe nomuntu omfundi kaJesu namhlanje bazamana namhlanje bayafana nezwe why befana nezwe because ababona abafundi bakaJesu babazalwane kodwa basiba abafundi there's a difference between umfundi nomzalwane umzalwane uyafana nezwe kodwa umfundi uFesu Kristu. Mighty God. Thank you, Jesus. All right. Guess what is happening manje? Alibonga igama lenkosi. Glory be to Jesus. Wesizwe sasehlazuka. Asizonanza abantu basonto. Kodwa sizonanza abantu abangabafundi bakaKristu. Alibonga igama lenkosi. Uthi Jesu, hayi mandlela umthethweni yesonto. Kodwa mandlela amazwi nami. Kunamahluko. Miningi umthetho amabandla. Kodwa wodwa umthetho kaKristu. Alibonga igama lenkosi. Umthetho kaKristu. Utasebenzele. Umthetho kaKristu. Utasilunge. Umthetho kaKristu. Hlukana nesono. Umthetho kaKristu. Fundiswe. Umthetho kaKristu. Sulungudla. Umthetho kaKristu. Thandaza. Njalo. Kodwa lalela umthetho weso. Umthetho wesonto nabani ngabalodwa lungile. Umthetho wesonto. Futhi baselilodwa silazi. Umthetho wesonto. Uma umitha sizomqumhlana ngasemnyango. Kodwa masephela into uzomqumzophuzo thatha isidlo. Umthetho wesonto. Njalo. Futhi once wamitha ababheki ingane esikhulile abahlena akushiwo lutho because wamitha esimanje ingane esikhulile isisume sizoshoda amatheyita wazungena ngene manje wena mfundisi hlala shut up ngoba lokho lewe ingane yomuntu onemali abadleni alibonga igama lenkosi ngazenede kulewe ingane esarama uzowaza amakholwa ayinqonywe isemithi ayinqonywe kodwa kulowo esikhulile kanti bethule bonke Jesus. sokuqhuma kanjani nani baba kusondele kumfundisi sosho kanjani ingane uyathenjwa sosho kanjani ingane yena wasakhela leli sonto sosho kanjani ingane yena osikelela itende sosho kanjani uyazi ngathi mina bazala amen bazala basengahlahlazuka ngathi kulamakholwa wabonayo usukane kumina kwazakala kuthiwa kukhona intombazane nje engiyeshelile hayi angisekhuluma ngokulala kuthiwa nje ngiyeshelile ngathi kubona ningaphinde nithi ngiyinceko ngoba ubunceku baphela mzukwane ngishela Njalo. Thank you, Jesus. asakhuluma yokulala la sikuthanda ushelile waswashana indaba yabancane seyaphela because awukwazi ukushala ubayibeko bathula bazalwane basehlazuka asithi abantu bazalwane awukwazi ukushela bese kusasa ubayineko Mighty Jesus. ingeke sahlupha isikhathi ngempela sumosiza masengibuya kusasa ngiyabuya by the way kusasa masengibuya kusasa mfundisi ngingabuya kusasa baba alright mfundisi wangivumela ngiyabuya kusasa Thank you, Jesus. ungenze ngibele by all means necessary alibonga igama lenkosi lo wenza isona sithi la ngithi baba ndiyakulazi iqiniso besenze njani khuluma leqiniso kanjani Yomkhululu. idatha ungalala ebusuku because iqiniso awunalo wazi wafika iqiniso yakwazi ukulala ebusuku alibonga igama lenkosi idatha labantu bethi behlezi kodwa bengakwazi ukwenjoy impilo is because iqiniso abanalo kodwa wazi wafika iqiniso kuthi noma ngabe kwenzakalani ezwe lomuntu ukuthi ayikhona ndinokuthola iqiniso liyakhulula kodwa manga ayakubopha bona sebenuka besathi emntakwethu inkonzo enkulu namhlanje kuyokhonza iboshwa sigqoke kahle ngaphandle kodwa ngaphakathi siboshiwe hallelujah kodwa lithi iBhayibheli whom the Son
ngamanye amagama ufika kaJesu kokuzokhululwa nembeza kokuzokhululwa umphefumulo kanti isonto lithi ababoshwe uKristu uthi abakhululwe. Mighty Jesus. Sakhululwa kuhle befolokazi labo bathanda ingane encane bangasithola. Jesus. Kwathi ukhamba bakhululiwe madoda. Mighty God. Wathuthuma nemoto engesonto emhlanje. Kwathi uthi nathi uJesu sinikele imoto eyiphakeme. Yeah. Jesus. Sisangabana ndaba. Wathi ulengise ikhenga vela ngakhiphe zami. Ngathi wangalizo thanda madoda amancane. Ngizokhipha sami nami sikhiya. Ngilengise wami ukhiya. Kodwa the Lord is my provider. I'm telling you family every yafa. Glory to Jesus. God to Jehovah. The provider. Unjalo. Lengisowa. Ayiboyenza bo. Yini wena mona? Jesus. Awahamba kahle. Usolongisa amathusi. Jesus. Awona ngizwa yini? Ngilengisa yini? Akhuluma bo. Ngilengisa yini? Glory to Jesus. Wathi mengene kahulwathi ngangena. Wathi mengene kaGasi ngangena. Glory to Jesus. Ethi uzohlela imali. Yendoda yafa. Kushuthi imali nomali. Jesus is Lord. He's my provider. Albonga igama lenkosi. He's my healer. Albonga igama lenkosi. He's my deliverer. Albonga igama lenkosi. He sets me free. Glory to Jesus. Unikeza konke. Glory to God. My God. Umbuko mfana awazi. Athi awazi mfana kasi. Kuthi kwafika iqiniso. Iqiniso langikhulula. Oh, glory to Jesus. Namfundisa ukuthi impilo yenziwa ngesex. Kodwa impilo yenziwa ngokungcwele. Impilo yenziwa ngokulunga. Impilo yenziwa ngokusaba uJehova. Glory to Jesus. Bonke abonkansi babhubha. Oh, hallelujah. Zona ngayitholanga akalali. Jesus. Oh, hallelujah. Ngiyathandaza la kuleli tende. Glory to Jesus. Wakenenza. Jesus. Uyazabo. Hallelujah. Mighty God. Lasiqiniso. Andileqiniso yakukhulula. Wasibona ngathi siyaqina. Ukuthi kwafika iqiniso lesikhulula. Sule nje kade khona umntana muthe angikwazi ukuyeka amadoda. Ngaboyisho lento umntana. Ngoba kusasa bazokhombana ngawo labo bafana. Bathi mafuna into esheshasho nakuloya. Ngoba uthi akakwazi ukusiyeka. Shintsha indlela oconfessa ngayo umntana manje. Angazi bahlekana abafana. Bakushintsha indlela oconfessa ngayo. Uthi indlela engibiza ngayo. Akho ndoda ezosondela eduze. Jesus. Because ngiyabiza. Kanti kwangenani eliphakeme. Angisiya no-ship line. Angiyona inyama ewushebhisi nqanzu. Bese kuthiwa khwifi khona lapha. Jesus. Ngiyabiza, ngiyadula. Alibonga igama lenkosi. It took my God. Usekwazi ukudula. Kwabiza uJesu ngemthini wehlazo. Wasengeza wangiwasha. Kwathi uthi amadoda adlula. Wavela ugeza la adlula khona. Bese kuthi iBhayibheli unikeza ubusha njengokhosi. Alibonga igama lenkosi. Whatever yamunqa madoda. uJesu unamandla. Ukuthi basemkhezile ngegazi lakhe. Abesayibuyisela endaweni yayo. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, Jesus. Yabiza mntana. Ngiyazi inkosazana usho ngoba ungazi. Suyazi manje. Uyabiza. Thank you, Jesus. Yazi usathanda enza wenzani? Uvela kuhlebezela into negative. Khona
uzokholwa yiyona bese uthi makulethwe into eyiqiniso ungakwazi ukuyikholwa because usatshelwa lento eyinegative bangizwa bazalwane amukho umuntu wathi mebelethwa abelethwe ebethe belethwe bethethe indoda never wonke umuntu wabelethe yedwa yechaza lento ukuthi uzokwazi ukuphila ngaphandle komunye umuntu Jesus. Angibaleke ngoba ngidliwe isikhathi gijima zethu funda Baphendula bathi sinzalo kaAbrahama thina asibonange sibe izigqila zabantu izigqila zamuntu yes wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na uyazi bathina abantu bathene uyokhetha umuntu uJesu banale esontweni sikhuluma lo Jesu ingani sikhuluma lona leli vangeli Jesus. wena ufuna liphi ivangeli ngoba sisho lona leli vangeli awulazi ivangeli wewe madoda kokoni ivangeli nevangeli Jesus. oh haleluya uyabona amadoda lawe evangeli sis avela phema inqawe shela wevangeli ayithi imboza awevangeli usabona basengiwathi ukuthi sicela abantu basebenza abevangeli abahlukana abafazi babantu laba bevangeli ibona bagijimisa imbuzi laba bevangeli Jesus. imbuzi yazi kana ngibizalana tawasa uyahla phambili kwiphepha Oh, Jesus. uyasonqana nobashiwe ngoba you are silent ngoyakhuluma phambili manje God you have a right to remain silent unelungelo lokuthula God iphuza shiwa njani kayihayi ungalokukhuluma kakhulu indaba yakho uzayiphetha phambi kwephepha Mighty God. ngiyazi into engibizeleyo hey uzokhuluma phambi kwephepha ngangingekho lokade eneqana madoda hey uzokhuluma phambi kwephepha ngangingekho isikhathi benganane befuna ukushada kamzimba hey sithe uzokhuluma phambi kwephepha bayidonsa imbuzi yabantu ayazi ukuthi iyaphi iya phambi kwempepha iyokhuluma udaba elingalazi udaba elingahlangene nalo njengoba nje kukhulunywa ngemvuselelo nje ayikho imbuzi kodwa mangaselithathanga ivangeli uzofuna imbuzi kulungisele sikutshela ukuthi kukhona wafa ukuze kulunge wena awufuna ukuthatha lo wafa ufuna ukusekela imbuzi engasilutho ngawe wembuzi wazala uzomtshela ukuthi ogogo bafletheleni wazala Jesus. uyaba nje manje ayihlangene nogogo wafa kodwa ngoba uwazi ukulalela utende usonenda yona imbuzi yabantu laphaya Hey, gosh. thina kunendaba zakithi zakambuzi khona bengixoxa zona nomndeni wami ngizohlanganisela baba kaGumede bazokutshela indaba zabe engazazi kangaka nithi izilwane sikhuluma indaba yenu lithi iBhayibheli phakathi Roma 2 bakhonza okudaliweyo kunomdali bakhonza okudaliweyo kunomdali uyazi waye abantu bengayifuni ivangeli hayi ivangeli uyazi waye bengalifuni is because bathi ivangeli lihlukanisa nemikhuba into enkinga kubantu abathanda ukuhlukana nemikhuba Yeah, njalo. ungabona bela beqamba amaspect hayi ukutlela isonto lelo alibafuna bakithi akukho umuntu angafuni into yakubo uyabanje baba mowayilalela nje usaba bami namhlanje kanti kuyabakhona insuku la ngihlala khona ngimcaba ngithi hayi ngiyamkhumbula baba namhlanje hayi wathi beyishaya lethu wathi benza ukuthatha ngimkhumbule kube mnandi akuthi kufanele ngise ngohlaba ngoba ngikhumbule yena Jesus. ukhashukile nje sanjalo kangangathi uthi nje ngihalela inyama Mighty God. baphela funa nje inyama afikele baba namanga baza baba namanga hayi ngiyaqeda uyabaza baba namanga ngithi mangishona into zakho gogo kuflathele nabafuni baflathele ngithi mangithi ngilozi yamanzi yaphika ithi zonke izinto zakho zimnyama
ukuze sezikhanyeke kuzodinga ukuthi uhlabe imbuzi ezintathu kodwa uzoqala uphelezele kuqala ngani ngeenkukhu usithi kuba u7 izona iyodwa ezoba inyama lezinye izoba mhlophe kule inyama ngisoyiqiba yona kulezi zo7 ezimhlophe nina ngoba niyagezwa anivunile ukuzidla ngizoziqoqa zonke Jesus. Mighty God. ubodo lendoda ibikhalela isojana manje uyabona ukuthi kubakhona ababayithithitha abangalaleli makushunyalwa ngoJesu ake ngibambe bona ababayithithithana wozala ngoba ngathi usithethe khalela isojana imbuzi asiba 3 inkukhu siba 7 hamba naso Oh, thank you, Jesus. kuba ngikwazi ukunishiya angikwazi ukunishiya nebhadi kuthi ngiphume nalo Yeah. Jesus. nakulazi iqiniso iqiniso lakumkhulula njengoba ngimile ngishumala ivangeli ngiqoka amasuti manje ngangenawo ngamnebhuluka elilodwa lokuyesontweni elisindisiwe nesitatulo sesikole eseqaba nembobo ngineshethe elilodwa ngiliphiwe nakhona kamakhelwane ngoba la ekhaya uma akasebenzi akekho osebenzayo badla utshwala abanye bahlelela emakhaya bayeke isikole kwase kufika ivangeli malifika ivangeli angitshela ukuthi izono zami ziphambi kaNkulunkulu njalo ziyangimangalela ngase ngithi ngizosivuma lalela ngangiyezi kuJesu ngoba ngangifuna impilo engcono ngangizwa ngoba ngangifuna ngithula umthwalo wezono ngisindayo Jesus. kodwa manje inkinga kaJesu ukuthi mekuthula umthwalo akakushiyi njalo uthi meqeda ukuthula umthwalo bese bheka yonke into errong ngempilo yakho bese ethi ngizokulungisela lapha ngilungisela lapha ukuze mawusukhonza mina bakubone nabantu ukuthi sekhona enye inkosi manje efikile Jesus. leya ingathi ikhona ikudindezela isekho sekufike ekhululayo glory to Jesus ungathi unganampahla uzoba nayo ungathi ungasebenzi uyasebenza oh hallelujah ungathi sibesimnyama sayizoba mhlophe manje ingakho ungashadi phehla amanzi amnyama sizabaphehla kabusha ke manje ngegazi sibenza be right athi uba mhlophe uJesu wabaphendula wathi ngiqinisile ngithi kini ila ngikhona ke ebusuku ya yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono isigqila kambe asihlali phakade endlini kepha indodana ihlala phakade ngakho ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululiweyo impela alright yangalena ku Galatians 4:29 bese siyathandaza sangiqedile bazalwane wonderful Jesus Galatians 4:29 kepha ngaleso sikhathi owazalwa ngokwenyama wazingelwa owazalwa ngokomoya kunjalo ke namanje kodwa umbhalo uthini na uthi xosha isigqilakazi nendodana yaso ngokuba indodana yesigqilakazi ayisoze yalidla ifa kanye nendodana yokhululekileyo 31 ngakho ke bazalwane asisibo abantwana besigqilakazi yes singabo khululekiwe impela singabo khululiweyo singabo khululekileyo ngakho ke bazalwane asisibo abantwana besigqilakazi singabo khululiweyo lihle izwi lakhe ebusuku siyabonga baba ukuthi thina sikhululiwe ngenxa kaKristu Jesu whatever bondage akade mashathara bahaya Thank you, Jesus. kunabantu phakathi kwethu abane bondage namhlanje kodwa whom the Son sets free is free indeed kadale ukuthi bondage yeminyaka emingaki kodwa makufika indodana siyakhulula ngegama likaJesu whom the Son sets free is free indeed siyabonga baba sesothandaza ngegama likaJesu amen.
bese siyakhuleka because I feel ukuthi uNkulunkulu ebusuku kunabantu afuna ukubakhulula. Hallelujah. Abanye banezinto zeminyaka, abanye ukhondolo lozalo, but tonight ithi iBhayibheli lo indodana emkhulula yoba ngokhululekile impela. It doesn't matter ukuthi ekhandikelezo yicancer, kuyazi ukuthi lapha ekhaya abantu bafa ngecancer, but whom the Son sets free, namhlanje indaba yecancer igcina ngawe. Thank you, Jesus. Oh hallelujah. Uma kade ngibulawa zinyawo, namhlanje inyawo zigcina ngawe. Uma kade ngibulawa ikhanda engaqondakali, namhlanje ikhanda ligcina ngawe. Oh hallelujah. Because kungenzeka abantu bangabi igileze zono, kodwa baba isigileze moya yokugula. Ayibonge igama lenkosi. Kuyazi ukuthi la ekhaya abantu bakhona baphatha ukugula kunjena. Kodwa tonight uthi just usafaka stop kulapha ebuqila. Ayibonge igama lenkosi. Ngoba nangu just uzokhulula abaqilasiwe. In the Son sets free. It's free indeed. Hallelujah. Vala iBhayibheli lakho. Thank you, Jesus. Uma umuntu esiqila. One. Angithathe lento. Uma unola mthuthu. Yathandaza lamazwi. Ola mthuthu ufike ubophe. Masubopha. Ola mthuthu uzokhuleka kakho kungasabi. Uma subopha ola mthuthu ufike uthi qathe ekhaya. It's amazing ukuthi noma ngabe ukuthukuliwe but still awuvela usukubaleka. Kodwa noma ngabe usuthukuliwe kodwa wona still uhlale ndawonye. Because ula mthuthu akasaqelezekile kuphela ukuthi uboshiwe physically. Kodwa la mthuthu useboshiwe even nasengqondweni. So kungenzeka kuphume la enyameni kodwa ithola engqondweni aphumile. Because abanye abantu abaqilazekile kuphela physically kodwa even nasengqondweni yabo baqilazekile. Uthothi mawumbheke nobona umuntu okhululiwe kanti deep down enhlizweni yakho yazi ukuthi abantu bayazi ukuthi emva kwesudu enhle kunesigqila, emva kwethuphisi enhle kunesigqila, emva kwemoto enhle engihamba ngayo ethawini kunesigqila. Kunabantu abagijima ngemoto ezinamasondo emhlane kodwa gijima abantu abaqilazekile. Ayibonge igama lenkosi. Kodwa uthi Jesu ngifikela kanjalo kodwa noma ungabukela ngaphandle sengathi you're free kodwa mina Jesu ngiyazi kodwa ngaphandle